Isikhathi sesiZulu sesifikile, isikhathi sesiZulu sesifikile, thina siyafunda siyalala sihlakaniphile. Welcome to my channel, isiZulu J. Please like and subscribe. So today we are going to be talking about numbers, izinombolo. 1 kunye, 2 kubili, 3 kuthathu, 4 kune, 5 kuhlanu, 6 yisithupha, 7 yisikhombisa, 8 yisishiyagalombili, 9 yisishiyagalolunye, 10 yishumi.